Yona ukuthi uyakuzwa bafowethu ayishoyo manje. Wena bafowethu. Usethi mina kanjani bafu. Ngiyabona into ayishoyo ile nto engekho ke leyo. Okay, wena bafowethu nikeza isikhathi ukuthi uyasebenza. Futhi udinga isikhathi sokuhlala namashini. Mfethu, ngeke mina mfethu ungakuyonza izinto zami nami mangibuyileke. Yabo leyo nto. Lo muntu ngilala naye Monday to Sunday phela inyanga yonke. Yabo leyo nto. Kodwa isikhathi esiningi anenzi lutho khona nilele ndawonye. Hayi, ngalapho ke ini ingoba usukungigapha nje na. Ungathi wena nginasikhathi sakho kanjani angizwanga. Uqamamanga. Oh. Manga izolo kade kuthande wena, so emele silale. Makuthande mina, so kumele singalali, hayi akwazi. Okay. Oh, yilapho wena usuke ukwenzisa ukuthi into ayishoyo futhi uyavika manje indlela avika ngayo phambi kwamakhamera abantu. Nawo amakhamera. Iside lakhe naye.